Phuthuma, sekuyisikhathi sebhasi lesikole. Izibani zesixwayiso zivuliwe. Izibani ezibomvu ziyaxwayiza. Isibonakaliso sokuma. Oho, kubonakala sengathi uDasha usephuzile. Phuthuma. Hayi bo, ngisephuzile. Phuthuma, phuthuma. Mangani, ngena. Mangani. Ngilindeni Linda. Umthetho wokuqala, ungaphuzi. Ngiyaxolisa ngokuba sephuzile. Ngena. Kulungile, asithathe abanye bhinca amabhande. Umthetho wesibili, akukho kugijima ebhasini. Kolo. Bantwana, kubaluleke kakhulu ukuhlala phansi ibhasi lihamba. Konke sekuphelile. Sawubona, Alice. Sawubona. Cha, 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 ukudla akuvunyelwe. Uxolo. Sekulungile konke kwesikole. Ngiyaboreka. Dasha, bambe. Ubani owenza lokhu? Eish. Bantwana, ningadlala ibhola ebhasini futhi ningaphazamisi umshayeli. Kuyingozi. Uxolo. Ngiyabhoreka kakhulu. Akukho ukuphonsa udoti phansi, bantwana. Uxolo. Ngicela nithathe udoti manje. Bantwana, sesifikile esikoleni. Khuphukani ngomunye ngomunye, ngiyacela. Eva, linda kancane. Yini? Awukhohlwanga lutho. Oh, yebo. Ngikhohliwe isikhwama sami. Bantwana, ningakhohlwa izinto zenu ebhasini, ikakhulukazi isikhwama senu. Nibe nosuku oluhle esikoleni. Sawubona, thisha. Sawubona, bantwana, namhlanje sizokwenza ukuhlolwa mayelana nobuningi. Oho, hawu, yini ubuningi? Ubuningi busitshela ukuthi into inzima kangakanani uma iqhathaniswa nosayizi wayo. Izinto eziminyene ziyayozika futhi izinto ezincane aziminyene ziyazintanta. Okokuqala, asifake amanzi esitsheni. Bese sifaka inani elifanayo lesiraphu. Oh, isiraphu. Ngiyathanda isiraphu. Ekugcineni, sidinga ukufaka amafutha. Manje sidinga ukulinda imizuzu embalwa ukuze zihlukanise. Hawu, hawu. Njengoba nibona, la manzi anobuningi obuhlukahlukene. Isiraphu sinobuningi obukhulu kakhulu, ngakho-ke sihlala phansi, futhi amafutha anobuningi obuncane kakhulu, ngakho-ke anyukela phezulu. Madoda, ningasondela manje. Nikulungele ukuqala ingxenye yesibili yokuhlolwa? Yebo. Sizofaka izinto ezahlukene kuleli galasi bese sibheka okwenzeka. Kulungile. Dasha, qhubeka ubeke inathi lakho lensimbi esitsheni. Hey, izike phansi. Yebo, inathi lensimbi liyoyika phansi ngoba liminyene kunawo wonke amanzi. Eva, sekuyithuba lakho. Ngizofaka igilebisi. Kungani lokhu kwenzekile? Lokhu kwenzeke ngoba igilebhisi liminyene kunamafutha futhi liminyene kancane kunamanzi. Futhi ucezu lwelego ludlula uwoyela bese luhlala emanzini. Manje sekuyisikhathi sezingcezu zesiponji. Asizilahle sonke ndawonye. Iziponji zihlala phezulu ngoba zonke iziphuzo zinzima kakhulu. Kulunge. Manje ngiyazi ukuthi kuyini ukugxila. Kulungile, bantwana, isifundo siphelile. Sekuyisikhathi sokudla kwasemini. Yebo. Sizobonana. Hawu mantombazane, bhekani, nginebhokisi lesidlo sasemini elinomqondo weMinecraft. Futhi namuhla nginokudla okunomqondo kaMario. Dasha, uphethe ini? Ukudla kwami kunomqondo weLego namuhla. Nifuna ukwabelana, mantombazane. Ngicabanga ukuthi kungumqondo omuhle. Kulunge, masenze. Hawu, yini lokhu? Kukhona irayisi kulo. Masisilinge. Ngizozama le nhloko yeLego. Konke kunambitheka kahle uma ukwabelana. Sawubona, kilasi, futhi namuhla sidlala ibhola. Kodwa okokuqala sizokwenza ukuvivinya umzimba. 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Dasha, useqenjini lami. Siya kwesokunxele bese nina niya kwesokudla. Masihambe. Dasha, uya kuphi? Ibhola lisesikhundleni le. Hawu, Dasha, wenzani? Ungakhathazeki, ngizolungisa lokhu. Kulunge. Masibone. Ngikutshele. Khumbulani, bantwana njalo hloniphani imithetho yebhasi lesikole futhi nihlale niphephile. Bheka idinosaur yami. Woza, hawu. Sawubona, uthisha. Sawubona. Udinga lokhu. Cha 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 cha. Sawubona, sithandwa. Ufuna amakhasi nali hamba hamba. Thatha. Cha cha angifuni kulungile. Hawu Linda, ngena lapha. Sawubona, le yisikole sami. Khuluma nothisha wami uyabhora. Ikhamera, ngicela umamatheke. Oh, Mamatheka. Ha, ubuso obuhlehlisayo. Uxolo, akufanele vuka. Oops, sawubona, uthisha. Yebo. Ake siqale isifundo bese sifunda ialfabhethi. Naka lapha, naka lapha sicela. Le yiklasi. Akusiyo igumbi lokuzivocavoca. Bafwethu, bafwethu, okokuqala sicela yekani ukubhaka. Sicela ubeke igamumu endaweni yokulahla udoti. Ake siqhubeke nesifundo. Yisikhathi sokurekhoda amavidiyo okuzijabulisa. Ngidinga ilambu le-ring light kulokhu. Uyazi, le klasi iyabhora. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never. Eka, yeka. Awukwazi ukwenza lokhu esikoleni. Misa umculo bese ulungiselela ukuhlolwa. What's the time? It's time to have some fun. Can you feel it? The body. Uyabhora kakhulu. Awukwazi ukuba lapha. Phuma ekilasini lami. Kulungile mnumzane. Phuma ekilasini lami. Ukuhlolwa kuqala manje. Sawubona. Ngidinga usizo mina noIvan manje. Ngiseza. Ubani owenze lokhu? Angazi ubani owenze. Kwenzekeni? Gxila ekuhlolweni. Hey, vuka, kufanele wenze ukuhlolwa kwakho. Sawubona. Vuka. Angilele. Kulungile. Yenza isivivinyo sakho. Isikhathi siphelile. Letha izivivinyo zakho manje. Kanjani? Awu, angeke. Awu, angeke bantwana, buyelani ezihlalweni zenu. Hawu, Ngicela nibuyele ekilasini. Hlala phansi, ngicela. Futhi ukuphi umfundi wokugcina? ngicabanga ukuthi ngeke abuye usegyamini. Kulunga. Vuka. Kulungile, ikilasi, ngenxa yokuziphatha kwenu nonke nithola off. Usizo, usizo, usizo. Kwenzeke ini thisha? Ungakhathazeki, ngiyazi ukuthi ngenzeni. Isikhathi sokuzivocavoca. Yebo, qhubeka, qhubeka. Ngibukeka kahle. Yebo, ufanele ube nesibindi, zihloniphe futhi bazokuhlonipha. Ngiyabonga. Ninakekela ikilasi. Ngilaleleni. Kusukela manje kufanele nihloniphe futhi nilandele imithetho yesikole. Kusobala. Uxolo. Uxolo, thisha. Hlale uhlonipha esikoleni. Ngidinga ukushesha. Awu, cha, ngibambekile. Alex, ulungile yini? Cha, isikhwama sami sibambekile. Ungangisiza? Kulungile, yebo, 3 ezimbili eyodwa, qhubeka. Awu, cha, isikhwama sami sephukile. Alex, ngicela ungakhali, uyazi yini? Ungasebenzisa isikhwama sami. Ungathatha esinye uma uthanda. Ngiyabonga. Ayikho indawo nhlobo. Ulunge kahle, ngiyaxolisa. Alex, Eva, isidlo sakuseni sesilungile. Nginalo. Eva ngicela, ngilinde. Nancy, Alex. Ngiyabonga. Oh Alex, nginombono, bheka la Alex, mhlawumbe lokhu kuyosisiza. Ngiyabonga. Jabulela isidlo sakuseni. Ngiyabonga. Ngisuthi, ake sihambe. Kuyasebenza. Alex, linda amamaki akho. Ini awu cha akusona lesi futhi Eva ngenzeni manje? Linda umzuzwana. Zama lokhu, Alex. Kulungile. Alex, Eva, sheshani, ibhasi lesikole selapha. Kulungile. Alex, ungakhohlwa ibhodlela lakho lamanzi. Kulungile, Alex, sala kahle. Futhi ungakhohlwa ibhokisi lakho lokudla kwasemini, Alex, namaswidi akho. Sala kahle, bangane, nibe nosuku oluhle esikoleni. Awu, cha akusona lesi futhi. Bheka, bafundi, lesi isifundo sokudweba. Kumele udwebe lo mpuleti emizuzwini eyi-10. Kulungile. Isikhathi siqala manje. Alex ohluphekile, kepha nginombono wokuthi angamsiza kanjani. Isikhathi sesiphelile, isikhathi sokukhombisa imidwebo yenu. Izingane, Ngiphelile. kubenze kahle. Eva, uthola wa. Alex, ungabi lusizi kakhulu. Ngikunika into, ngikwenzele lesi sikhwama. Manje ungafaka zonke izinto zakho lapha. O ngempela. Ake sikwenze lokho. Hawu. Ngiyabonga uthisha. Wamukelekile, Alex. Sala kahle, ngizokubona kusasa. Alex, ake sidlale ngaphandle. Ake sidlale ibhola. Awu cha, isikhwama sami. Kufanele ngigijime. Awu cha, isikhwama sami. Eva, ngidinga isikhwama esisha. Kuthiwani ngalokhu? Cha, yisivalo somcamelo. Kulungile, ngizobuya. Kuthiwani ngalokhu? Cha, kuyisikhathi sokuthenga. Ake sihambe siyothenga isikhwama esisha kuwe, Alex. Yebo, ake sihambe. Wamukelekile esitolo sami. Lesi, Cha, lesi. cha. Oh, ngithanda lesi. Kulungile. Sibiza malini lesi sikhwama? Ama-dollar angama-20. Lona yilokho kuphela esinakho. Uxolo, lokhu akwanele. Linda umzuzwana. Ngingakwazi ukushintshanisa ibackup yami. Oh, amakhonfe, kulungile, ungathatha. Yebo, Uyemukelekile, uAlex. ngingathola amabhakaphu amabili ngalokhu. Amabhakaphu amabili. Yebo, Ngine amabili afanayo. Eva, singathola amabhakaphu afanayo amabili. Ngiyabonga, Alex, le backup iyamangalisa. Ukusekelwa okuhle komuntu ngumngane othandekayo kakhulu. Kuyithumbu elipinki. Umjikelezo. Ngidale unxantathu.